Ngiyavathi. Oh shit! Bhuti wami. Uqabile. Yebo bhuti. Uyaqhela wena dabana. Bhuti kanti bhuti. Mamela bhuti mamela bhuti wami. Bhuti imali acisele bhuti lento kaMimi ihamba ngohlobo mkhulu wami. Mina bhuti ngidibana noMimi. uMimi shopping center Motherwell. uMimi bhuti uphuma shopping center. Andijonge nami namjonga. Yava bhuti wami wathi uMimi ngathi ngumfana othandekayo nathi Mimi nami Umakho mani. umakho nasi khula wami nasi bhuti wami. Soze uMima yenze lo nto le uMima uthanda mina. So ngiqhobisa imamboyo uyamjonga uyajonga. Bhuti umakho lapha at first sight bhuti wami. Oh my God. Ngaqoba bhuti angithathise nakamimi. Wathwaka bhuti uMimi wathwaka bhuti. Wathweka. Wathwaka. Kodwa uMimi soze uMima yenze lo Nasi khula wami. yabona le? Khulu. Yabona le? Wathwaka uMimi bhuti. Sicoka mani. Wathi uMimi ngathi ngumfana othandekayo nathi Mimi nami Sicoka mani. umakho nasi khula wami nasi bhuti wami. Soze uMima yenze lo nto le uMima uthanda mina. Bhuti wathwaka uMimi bhuti wathwaka uMimi bhuti. Sicoka mani. Umakho bhuti. Umakho khula wami wathwaka. Sicoka mani akasoze wathweka uMima sake wathwekela. Sukhala mkhulu wami. Sukhala bhuti wami. Sukhala bhuti wami. Sukhala bhuti wami. Sukhala bhuti esibhlungu siphela bami. Ina bhuti wami khulula bhuti. Wathwaka bhuti. Wathwaka bhuti. Oh my God. Sukhala mkhulu wami. Oh shit!